basele ngemuva. Uthando labaxhaphaza babona ukubaleka kwalo bakhohlwa impilo zabo. Basele ngemuva. Uthando labaxhaphaza babona ukubaleka kwalo bakhohlwa impilo zabo. Iyona iphi impilo enifuna ukuyiphila nihlezi nisendleleni imthwaliso obhokweni. Nixakwe inkinga nibalekela ukuzilungisa kanti makuthiwa emhlabeni akekho umsula nicabangani noma aqondana wakhe angakugila. Ngibona abafowethu abaphenduka amalunga ama-Olympics isivini abanaso masekuhleli isisu ngesabo. Uthanda ingane yalidinga ukuhlukana nonina akungakwenzi ungondle. Le inhliziyo zifanele ukuphuma nikhuza nijabule nisibiza ngabaxovu mase buchitheka kugayiwe nisichapha ngeenhlamba nithi siyathakatha sifelana ukuthi umlomo uyadala. Ngihamba ngicingisa owesilisa unembeza uthi uyazi ukuthi makafuna owesifazane okhipha imali makungekho yona akukho angakwenza ukudlula ukudla phansi. Najwayeza kabi ukwenzelwa. Nina ninika isandla nifuna ingalo yonke nifike nje emendweni izole izathu zokufuna imali isingekho isidingo. Labantu bashiyekile imindeni yabo bayikhohliwe. Abesilisa bakhathale ukuthi imindeni yabo idlile bona mabaseduze kwezithandwa zabo. Bahlala ekhweni kubafanele. Bazoshada kanjani uma umzali akhalaza benesibibithwana inkemane izisikela kwelinonile kodwa bekhona besebenza kodwa benganake emndenini. Basele ngemuva. Uthando labaxhaphaza babona ukubaleka kwalo bakhohlwa impilo zabo. Umqhele wosizi imbongi. Sanibona ninjani nami ngiyaphila bafowethu. Umqhele wosizi lo khulumayo. Bengizocela laba bafowethu ukuthi ningisupporta ngizodlulisa nomlayezo ukuthi iyeza lenkondlo ephelele. Isihloko sithi basele ngemuva. Besacela ukuthi niqhubeke ningifollowa ningilikela. Ka YouTube ngivula inakho i-channel besacela ningisubscribela. Ufike ubhale nje lapha nomqhele wosizi. Manqene uyahamba yakubhayo yami ku TikTok ikhona ilink. Ya bafowethu na Facebook ngikhona. Yonke indawo nje bafowethu ngiyatholakala. Ngiyanithanda umqhele wosizi.